Siyakhuleka emhlabeni wonke ngonyama ngothi ngotapha nomali manje ukuthi imoto ngeke ngafundeki. Ukanda khalo masondawo lona osedimithini iphinde bese mtubatuba. Ikakhulu namhlanje sikubantu bakela azibafisela amaholide amahle. Njengoba namhlanje unyaka nje wehlukana siya komunye unyaka ka2026 sifisa ukuthi abantu bangene kahle unyakeni futhi bagcineke noma nabo bayiphathe kahle. Okubalekile ukuthi maqala unyaka kube ukuthi unyaka uqala kahle nezinto ezintsha. Abantu bashiya into ezindala ngoba into ebamba abantu ukuthi bangene unyakeni nezinto ezindala. So ke namhlanje sikhona lapha ekhaya eMtubatuba sisekhona ekhaya eMtubatuba kwaSomkhele. Ungona umfuna umthola inambeni ka062 017 1320 062 017 1320. INatali yonke sikhuluma ngoDurban kompangeni. Noma nje wonke ozokulinda zoSomkhele ngeke ngibale. KwaNatali yonke ngisekhona lapha eMtubatuba kwaSomkhele. Inamba fanele ithindi le. Abantu basegoli kaJimmiston. Akube inamba nje lesisebenzisa uWhatsApp nawo uyatholakala kodwa uphendula nje lokho nalokho ngoba abantu kuWhatsApp umuntu mayibingelela ahlala phezulu kwendaba ebingelela ahlala phezulu kwendaba sikwazi ukuthi niphendule nonke kodwa kubalekile ukuthi ufone kule namba esiyibizayo 062 017 1320 onombuzo awubhale comment noxa usibona phasha kwezilwandle naye futhi wamukelekile ukuthi abuza akwazi ukuthi ngene ilanga siphinde sibuye sikhulume naye ngonyama seJimmiston kodwa manje ngisela kwaZulu-Natal eMtubatuba kwaSomkhele. Siyabonga uNkulunkulu abe nani ibe nakahle nomusha. Siyabonga nisale kahle.